ngabe kade ngafa. Awudinga ngithemba lulani ukuyabula ngabe kade ngafa. Awudinga ngithemba lulani ukuyabula ngabe kade ngafa. Awudinga nombela baqinisile abantu mabethi hawu ithemba kalulani. Awucabangi nje iyahlekisa kodwa noma kubuhlungu sukela 2009 ngihlalele ethembeni lokuthi uNombeza ayokwenziwe ngimbono. Awucabangi nje ukuba ithemba liyabulala. Futhi mina ngabe kade ngafa, ngabe ngingathamba mhlophe namhlanje, ngaba yisophindi ngonani. Kodwa Nombeza madlovu ukuze nezwe lapho khona sacela ukushaya ucingo ngishayela uMamdudu Khoza Khosini ukuze ngithumelele umyalezo kuziwe umhlaba wonke kuwonke lapha ababona khona ukuze ngikhona ukukuthola siqhubeke sibe emaphusheni ethu lawo esasinawo sisafunda isikole. Ngazi usawakhumbula yini mntakwethu? Ngithi ngibhalela ukukhumbula ekhaya sifuna umhlaba wonke ukuze ngizothola le njabulo esasiba nayo bese sibukane kuleni umamatheke nami ngimamatheke bese sibhekene emehlweni sidlalane ngenkotha mntakwethu. Hawu Nombeza ngithi diye themba lami buya lapho khona khona ngisakulindile. Awudinga nombela ngithemba lulani ukuyabula ngabe kade ngafa. Awudinga nombela ngithemba lulani ukuyabula ngabe kade ngafa. Ngabe kade ngafa.